Umasipala weTheku usukhiphe isitatimende osibhekise kwizakhamuzi zeTheku mayelana nohlelo lokuvalwa kwamabhishi. Mbuko lesithi uhle TV siyakubingelela nti uma uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu ungakhohlwa ukuncofoza usubscribe ukuze sikwethulele zonke ezishisayo kanye nazo zonke izintsha. Kanti ezingenayo zithi umasipala weTheku usukhiphe isitatimende esiphuthumayo esiqhamuka kwabakwaNatali Sharks Board emveni kokuba behlonze ukuthi umvula ebe namandla idale umonakalo olwandle ngesikhathi kungena imfucuza kanye nezingodo eziye zahamba zayolimaza amanethi avimbela oShark nokwenza ukuthi kube ingozi ekuthenini abantu bakwazi noma baqhubeke basebenzise amaBeach. Kanti abeNatal Sharks Board babe sebenxusa ukuthi abantu nabezihambele bengaqhubeka besebenzise ulwandle ngendlela abafisa ukusebenzisa ngayo, kodwa ukwebhukuda nokwetshuza nokunye kusavaliwe.